ukhona yini umuntu onomoya ongcwele okhuluma njengawe? Ukhona yini umuntu onomoya ongcwele obehave njengawe? Ukhona yini umuntu onomoya ongcwele owenza lezo ozenzayo manje? Umoya ongcwele ubengekakukhuze yini? Uthinte kanjani? Ngoba umoya ongcwele ukukhuza usacabanga ukuthinta. Mayekho ufinyelela kanjani kwi-level yokuthinta? Sanibona umoya ongcwele ngisho makuyena ngewona ngesona isivunguvungu makuwumuntu, ngoba umoya ongcwele umuntu. Uthi uJesu mayesefile yokuhanela lonke iqiniso. Nikhona nibazalwane. Umoya ongcwele is a leader. Umoya ongcwele will never lead you ukuthi wenze lo yenzayo njengamanje. Mawuhambe mangeni kusho ukuthi umholi wakhe akuyena umoya ongcwele. Nezwi likaNkulunkulu alikho kuwe. Ngoba umoya ongcwele mayikhona into ayenzayo, ma izwi likhona urevive izwi ukuthi izwi likaNkulunkulu nango ngena la. Nawu nikhona nibazalwane bese yakhuluma ngcodunu izwi lithi ungathinti. Thina kudala thina kwakuthiwa ngesikhathi sethu dadewethu umfethu my sis kwakuthiwa wawuthi moya ohlambuluka kuthiwa hayi man wena awushawanga yilo muntu okushelayo. Lo muntu okushelayo ubone inhliziyo. Yabona bogogo uthi ugogo plus hayi man bowucabangani, ngoba iBhayibheli besakhothizwe athi iBhayibheli lithi ubuso igceke lenhliziyo. Yintoni ebedisplayed eyenze ukuthi abe attracted to you. Then yabona lezo zinto ukuthi zibula kanjani, kodwa leyo nto izokugcina ekuthenini ukwazi ukumlalela umoya ongcwele ukuthi okay angihlambuluki sengithintile, ngihlambuluka kusene conversation ukuthi i-conversation ingilidela umsebenzi kamoya ongcwele. Haleluya. Umoya ongcwele ukusiza akusize wedwa usacabanga ukumzonda uma mfihlela ungakamzondi. Athi umoya ongcwele umzonda ngoba wenzeni, athi yenza into opposite, mtshela ukuthi uyamthanda. Nikhona nibazalwane i-opposition yokuzonda mtshela ukuthi uyamthanda le yenza ukuthi ngimzonde ngize ngirecruite isiquku esizonda yena. Ukhona yena umoya ongcwele, ngoba the crisis esibhekene nayo i-manifestation ka-flesh. Now uma uflesh uzabe active kangaka nje, umoya ongcwele ubekuphi nezwe? Uthothi nomuntu ozonda uNgcobo udadewethu akamenzanga lutho, uzwe kuthiwa uyazondeka, wasiyamzonda akabuzanga nakumoya ongcwele wenzeni. Uthe nje omunye ngimphiwanga mayimile phambi kwethu umoya ongcwele akamamukeli. Kusho idemon elikhulu eliphatha ithermometer yokuchecka ababandayo nabashisayo, kodwa libe lumprofeti.